Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video for attending. Thank you for your love and support. I appreciate you. Cisho ngenza iphutha ngaxabana nama-fans kaMaCele or abalandeli bakaMaCele. Okay, engilungisa iphutha ke. uMaCele, she's a good woman and indlela engibuka ngayo uyena oyi-supportive wife. I think umseleki kuyena uthola i-comfort ingakho sike sibone kuma-episode amaningi umseleki nje uyivuma yonke into eshiwo uMaCele. Nanokuthi-ke phela ngithi kune-stress esizovela kulaba abawu-3 uma umseleki engasazi ukuthi enze njani uyahamba uyothulula lapha kuMaCele iy'nkinga. Angithi nje ngithi umamkhulu uyafana nephila kaMseleki. So kule episode ebigcina angiyithandanga into ayishilo eqondise kumakhumalo. Ngizoyisho nje leyo nto leyo, ngisho futhi ukuthi ngiyibambe kanjani. Angithi kukhulunywa ngengane, so umakhumalo uyabuza umbuzo ongahlalanga kahle. Mase seyake ngale kuma-confidentials uthi-ke yena uzosuke akhulume into kumakhumalo ezomumoshela umoya noma imphule umoya noma kube kuphi, ekhulume ngale nto ayifilayo. Siyazi ukuthi into ayifilayo angithi uyifila as umzali wengane, and ngapha kumakhumalo kunesimo esithile esaziyo ukuthi sizodlula ngesikhathi esidlula ngaso. uNkulunkulu uzosidlulisa. Mina nje nginethemba into engihlele ngiyibekile le ukuthi hayi umakhumalo abantu abayeke ukuthi belokhu bemkhumbuza nalama episode abawenzayo abayilokhu beyiyeka nje le ndaba ibilunga eceleni. So uMaCele indlela akhulume ngayo, ukhulume yena ngemizwa nangemjunju yokuba umzali, eyikhulumela eyiqondise kubani? Kulo onganayo ingane umakhumalo. Ngabona ukuthi hhayi-ke usehambe kakhulu makhulu. Siyabona phela ukuthi kubuhlungu le subject akayithandi futhi lobu icindezela yena kuphela ngoba hhayi usisi we-Candy Crush ukhululekile nje, akazingeni, akabuzwa lutho, uyibhizi nefoni yakhe. So yena wakhiphela lolu laka, uselanda nezinto lezi ekumele ngabe uyaziyeka nje engazikhulumi nokuzikhuluma. Ngaphandle kwalokho-ke, she's a good woman. Niyakhumbula ngalesi sikhathi embonisa ehlala naye, and ngakunaka lokho ukuthi uMaCele uyena kuphela oseke waba nesikhathi nje njengomama nendodakazi kuSine, wakhuluma ukumbonisa nangempilo ukuthi Sine, izinto ozenzayo zizokulimaza kanje kanje, wambonisa. Laba abanye angaze ngasibona phela, ngingakhuluma iphutha, angaze ngiwabuke onke ama-episode kodwa angaze ngababona besondela kakhulu kuSine. Angaze ngabona nje noma yabo ingane uma uyijwayele kuyabonakala manibonana ukuthi hhayi bayazwana, bajwayelene. uMaCele nje ngingambona ukuthi shem uyazama uMaCele, usupportive. Nomseleki-ke naye masebona ukuthi hey, lo wenza izinto zibe lula, mase yahleba-ke sehleba ngabanye-ke. noMaCele-ke abe nakho-ke lokhu ukuthi phela vele mina ngumamkhulu, ngazi izinto eziningi, ngazi zonke izinto ezenzeka kulezi ndlu, ngoba phela ngesikhathi esesinje cwamangwabe ubonisile ukuthi ziningi izinto azaziyo. Nangesikhathi ethi umusa futhi u-weak, ukhombisile ukuthi bona baba ney'nkulumo eziningi ebedroom, kodwa phela vele kumamkhulu. So guys-ke angifuni ukuthi ningihlasele nithi wena awumthanda uMaCele, ukhuluma kahle ngabanye. No, ube wrong mayezophatha indaba yemizwa yokuba umzali iphatha ngoba eqondise kumakhumalo. Useyamlimaza nje umoya, njengoba nami ngihlele nginikhuza la ukuthi uma ngizokhuluma ngoThando Nes'thembu sifake umakhumalo, lawo ma-comments akho ukuthi khuleka in private sis, ngoba akusiye kuphela umakhumalo onenkinga. Uzothola ukuthi baningi mase bethola lama-comments amaningi asho into eyodwa sebeyalimala umoya. So I'm always avoiding lokho. Angithandi futhi nokulimaza abantu nokonela abantu usuku, because siyazi ukuthi uma ushadile isikhathi esiningi umuntu wesifazane uba nencindezi yokuthi kufanele athole abantwana, kube sengathi nje
bayazi ukuthi iy'ngane zizovela manje, kanti yonke into ihlelwe phezulu, izokwenzeka ngesikhathi eyenzeka ngazo. Ngiyabona ukuthi njani, ngiqala ividiyo kufanele ngikhulume ngento eyodwa, sengingena izinto eziningi. Bengisho lokho ukuthi uMacele akakho mubi, indlela akhulume ngayo. Usuke wakhulunyiswa inhliziyo ebuhlungu, kwadlulela, kwaba dramatic kakhulu. Kodwa nje uMseleku uyi-favourite yakhe ngoba uyazi ukuthi kuMacele ila akhululeka khona. uMacele uyena omvumelayo ukuthi eze ney'nkinga, kanti laba abanye bathi no, phansi ngokuhleba, angingeni lezo, ngihlanganaphi nalowo, yabo into efana naleyo. Nalokho-ke futhi engikushoyo konke into engiyicabangayo nami engingasho ukuthi iyiqiniso, because kuma-episode sibona kancane ngempilo yabo and then impilo yabo-ke iyaqhubeka off camera. Ngiyacela ukuthi wena ongaka-subscribe-ke sizwane kahle, bonke bawomama abahle, ba-right, ukuthi sibafisele okuhle. I-show ilethwe kwi-TV ukuze sizokhuluma ngayo. Wena ongathanda ukukhuluma ngale show noma ubona ukuthi sithanda iy'ndaba zabantu kakhulu, hhayi, dlulela phambili dadewethu, omfowethu. Ningakhohlwa-ke leya red button, iyona eyenza ukuthi sihlezi sihlangane kule migwaqo le ye-YouTube. Thank you so much for your time, love and support. I appreciate you. Bye-bye.